Sanibonani nonke bafowethu eSouth Africa, ngibingelelwa umkhanyisileni wakhoza kaMvukazi MC. Ngethula naye album yabeluleki entsha yango-2021 isihloko sithi wenze kahle. Baba kusho ukuthi umuntu mawumfundisile angeke akwale. Baba kusho ukuthi umuntu mawumfundisile angeke akwale. Bakwala nomuntu bakwala nomuntu oselanja bakwala nomuntu Baba kusho umuntu bawamkele imoto angeke kwazelanja. Mina sengibonile ukuthi kunzima ukwethemba umuntu. Mina sengibonile mina sengibonile ukuthi kunzima ukwethemba umuntu. Ubesuka kushiye endlini umuntu ubeyazi ukuthi uyamthanda uzomlinda azabuye lapho. Ubesuka kushiye endlini umuntu ubeyazi ukuthi uyamthanda uzomlinda azabuye lapho. Mina sengibonile mina sengibonile ukuthi kunzima ukwethemba umuntu. Mina sengibonile ukuthi kunzima ukwethemba umuntu. Ubesuka kushiye endlini